Isihlalo samahhashi atelebhelayo. Isihlalo, isihlalo-ke ngeke sivele sifike sihlale nje phezu komzimba wehhashi, ngoba lizolimala umgogodla nesikhumba. Kumele kube nento endlalwa ngaphansi kwesihlalo. Lokhu-ke sikubiza ngesidwashi, isidwashi-ke lesi. Lesi esivikela ihhashi ukuthi lingalimali, nakhona futhi senza ukuthi libe lihle ihhashi mangabe ujokhi eligibele. Lokhu-ke yitibili lesi, isitibili lesi sokubhalansa, ngoba ngeke uligibele nje ihhashi singekho, uzowa. Uzoshona le, ushone le, ushone le, ugcine uwe phansi, likugcobe ngenyawo ihhashi. Isitibili-ke lesi la otibila khona mangabe usufaka iy'nyawo zakho ihhashi seligijima, isitibili lesi. Bese kuba ibhelihudi leli, ibhelihudi, belhud. Ibhelihudi elokubamba isihlalo ukuthi singashoni le nale, singayi futhi emuva. Isihlalo.